your leader is so very much sensitive. Let your server is so very much sensitive. Ngalendlela yokuthi manje amakhala icilo kufanele submit enkulunkulu. Lethi iBhayibheli thina ke siyolanda ngalokho esikwenzile sikwenzile. So sisazo accounta nje. Ngoba one is umakoti wemundlu bathina njengabaholi nani nomakoti. There's only one husband. Jesus Christ the Lord. My God. uJesu waba khona iparable wayenza ukuthi walanda umunye umphathi wayesethi waza lapha mphathi awukulande ngokuphatha kwakho. Yazi nibone lo mfanekiso. Awulande ngokuphatha kwakho. So this is how we are going yonando. So ngakho ngithi ke it's very important church ukuthi sazi ukuthi we are servants. Sizikhonzi. Sibizelwe ukuseva. Noma ngohola noma ngokusubmita ngokulandela nakho ukulandela lokho ukuseva. Amen. Siyaseva akekho makhonza nami umpostoli uyazi ngiyakhonza ngoza ngokunehola angithi niyakwazi lokho bathandekayo. So let yokuseva ngisifuna ukuthi sivule ngoba uma bazana bami singayikhulumi lento Jesus is coming very soon. Akufanele bazana siyovela enkosini singalikhonzanga icebo lakhe emhlabeni. Ola mahaya. Bazona umangcola ama messages wa prepare ibandla ukuba likulungele ukuya kaJesu. Amen. Ama message ofanele ibandla liwabambe kungaba ama message angesonto. Angabi Sunday sermon kodwa kube impilo kubantu. Angabi into yangesonto ukuthi ngo11 siyaphuma. Akuyonto oqeda isikhathi uzokushaya 11 sambe. It's the message for you. And you have to take it serious. Because God is raising servants more than church members. Isonto kugcwaliswa member esu 150 300 no impact because it problem ekhona member nje igcwalisa list yesonto not servants. But servants abantu abazeli service. Amen. Who are serving? Abantu be service. Abagoma overall abathi semsebenzini lapha asogcwalisa list. Kuyamsiza bathandekayo ukuthi sithi sina 2500 members but impact eyabantu abawu3. Ngoba kahle masikhuluma iqiniso labantu bathathu mubuka impact around. Ebandleni lami ngize ngazi imoto izofaka. Ngize ngazi izofaka. Ngize ngihlupheke ngazi imoto izofaka. Akusikhathazi kakhulu lokho impact. 1 in the church, 2 in the kingdom. Masibona umbuso phakama. Ubona kathi eshowa liya ngokukhulu ibandla. Iholi sithi yakhula. Akungakhuli lapha akhuli impact. Then we are servants. Oh Shebrah Sonayaka. Hallelujah. Because this is our main calling church. Ukhoza uNkulunkulu necebo lakhe. Asiselonga nje ubegcwalisa ihlalo ukuthi la ndawo ungabe empty gcwale nje bagcwele. We are called to serve. Hallelujah. That is our ministry. And we must impact my dog. That is impact. It's impact. Kuba nomthelela ukuthi sikhona. Kubonakala ukuthi umbuso kaKristu, ibandla likaKristu likhona esho. Kuvele ngokusizalala kwabantu besizwa inkosi in many ways. I think that is zonda these days bazalwane njengoba yisonto. Elingenamthelela lokuposta ukuthi ayisiyakhonza. Nesonto lami. Nezanda baba. Nezanda. Oh shamaya nayo. Hallelujah. Uthomnye obhalayo incwadi kaJames abantu abaningi abayithanda incwadi kaJames ngoba direct straight zonke abazwana. Ukhuluma izinto abangayithandi abantu abaningi. Wathi nje ukukholwa ongenamsebenzi kusile. Wathi omunye uyoqhaba ngathi mina nayi umsebenzi wena uzanokholwa. Wathi awungibonise ukukholwa kwakho ungasebenzi. Cela ukhombise impact. Faith without works is dead. Manje lento kuba ngama-servants bazalwane sizofuna ukuzophakamisa lento yokukhonza uzuyithola into ozokhonza ngayo. Shumayaka. Hallelujah. Uzuyiqina uyithola
manje ngeke ngiyanqaba ukuba i-seat is empty. I must have something to serve. Noma ngayiphatha i-microphone kodwa ngizoyithola into engizokhonza ngayo. Amadodana abaprofethi behla bonke bephethe imbazo. And another good guy evela lapha yayihamba yayiboneka ngoba engenayo. Yathi ngcono ngizohamba ngiyoboneka ngoba angifuni ukuya la kusetshenzwa khona ngihambe empty handed. Ngoba ngotsheleka. We are looking for those people. Abathi babeqala sabangatholi bathi ngizohamba ngiyothekela ngiyohlala emthandazo ngifuna into engizokhonza ngayo ngoba angifuni ukuba into sonama ngena meaning. I want to be a servant, a person that is capable to serve. Ngoba servant is not just anything, it's anyone who is capable to serve. Umuntu nje onamandla ukuthi angakhonza. Sikashawa umbuso waseBabylon kwafuneka abafana abahle abanamandla okukhonza endlini yenkosi. Ngoba any king ayifuni nje abantu enga-understand bazokwenzana around him. Fune into zokhonza ngayo. Musu uyitholile khonza ngayo. Ayi prophet kuphela ngizobuka namhlanje. Akusikho prophet kuphela nokushumayela njalo njalo. Abashumayeli bakhona. Ungayicina uzoyithola into ongakhonza ngayo. Impact. Ningilalela? Kezwakala? Sikhuluma ngani? Ukukhonza. Angithi bathandekayo. Asifunde izwi lenkosi. Precious Lord, thank you so very much. Incwadi yokuqala kaPetro chapter number 4 verses number 10. Anti niyathanda ukufunda bazalwane? Niyathanda ukufunda? Amen. Eleli bandla kade yazi. Kufanele ngichazelane. Niyathanda ukufunda. Fundelani verse number 10 madodana wenkosi nambo kasaya. First Peter chapter 4. Yeah, then you balance it nange English version please. Uza kuba church. Yes. First Peter chapter 4 verse 10. Nikhonzane kube yilona lowo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu okubuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. English version quickly. Just as each one of you received a special gift, a spiritual talent, an ability graciously given by God. All right, yes, come. Employ it in serving one another as it. Apply it. Angit? Would employ? Then? Employ. Ah, okay. Employ it in serving one another as is appropriate for good stewards of God's multifaceted grace, faithfully using the diverse varied gifts and abilities granted to Christians by God's unmerited favor. Okay, yes, come. Whoever speaks to the congregation is to do as one who speaks the oracles, utterances, the very words of God. Whoever serves the congregation is to do so as one who serves by the strength which God abundantly supplies, so that in all things God may be glorified. Amen. Amen. Somebody say amen. Last foot according to konzane kube ilona lo ngesipho asiphiweyo. Ikonzane kube ilona lo ngesipho asinjani bathandekayo. Khulumani phela esodweni asinjani na? Akube ilona lo wakhonze ngesipho asinjani bathandekayo asiphiweyo. Yini isipho? Isipho ilokho onikezwe khona uNkulunkulu
ekunikela ukuba ukhonze ngaso ngakho. Simple. It's anything given by God. Noma yini uNkulunkulu akunikeze yona. Isipho bafowethu ngiyathi lo muntu unesiphiwo. Bavela abantu bayisifaka isiphiwo enkomishini. Bavala basifaka enkomishini isiphiwo, basho mhlawumbe ngoba uyacula, basho ngoba kuphela mhlawumbe uyashumayela, mhlawumbe bashe ngoba wathina sibulawe lokho ukufaka izipho enkomishini. Kanti akusikhona abahlabeli la kuphela abanesiphiwo, akusikhona abashumayela kuphela abanesiphiwo. Kukhona umuntu ohlala phansi ngayophiweyo futhi. Amen. Futhi khona isipho esikusukumisayo ukuze sisebenze, sikulethe phambi kwabantu. Esikisipho asikuhlalisa phansi kodwa sikoperate futhi. Amen. Amen. Ngiyashumayela la ekhaya. Amen. Ngiyashumayela bezwa. Inoma yini uNkulunkulu akunikeze yona ukuba ukhonze ngayo. Isipho inoma yini uNkulunkulu akunikeze yona ukuba ukhonze ngayo. Lize lithi iBhayibheli nikhonzane kube ilowo nalo ngesipho asiphiweyo. My God. Amen. Nenza njani bathandeka? Awenze nayi example bathandeka umsezana uhlele emva kwecamera la uyashutha. Akazile phambili kodwa uyakhonza. Amen. Angithi ngikho? Abanye baashalisha bahlalisa abazalwane bahlale phansi nabo bahleli phansi abazanga phambili kodwa nabo benze njani bathandekayo? Lithi iBhayibheli nikhonzane. Yazi uNkulunkulu usifuna kuphi mzilekazi? Usifuna sesifinyele kwipoint la khona wonke umuntu eza nesipho sakhe sokukhonza ezokhonza uNkulunkulu. Amen. Kungabikho noyedwa ogodle sakhe isipho. Shomaya. Ngoba njengoba ningibona nje nginikhonza ngesami. Nani bazalwane bami nikhonza abanye ngesakho. Wonke umuntu unesipho asiphiwe sokukhonza. Thani nasi isipho. Sifundela ekhaya ku Matthew 25 last week nekhumbula. Sikhuluma ngalabantu abanikezwe ama talents anithi bazalwane. Wanikwa 5 omunye wanika ngakwazi. Wanikwa 3 omunye wanikwa 1. Wayesethi lo angikho ngcono njengalo no 5. Bazosebenza laba abanikwe kaningi. Wasebenza nalo onikwe 3. Wase lo onikwe 1 wathi ngizoyibeka lento uyozabuye ayithathe njengoba injalo wayinikile. Azasanike 1 nje angazi bekade ecabangeni. Umbiza nami endoda emkhulu ngiyakwazi nomuntu omkhulu kakhulu. Ayivuna la ungatshala ngakhona. Wathi awukanti uhlele isipho sami ngathi umuntu onzima omkhulu. You should have nyaza usebenze umultiply into ukunikeza sine interest. Somebody say amen. Ungahlali phezulu kwetalent, ungahlali phezulu kwesipho. Inkosi ekunikeze yona. Akekho umuntu onganikwanga isipho. Asifunde bazalwane baba Romans 7 verses number 7. Ngiyathanda ngoba niyathanda ukufunda. Ncwadi baseRoma. Ngakho siyakuthini na? Umthetho uyisono na? Ubani lo? Romans 7 verse 7. Romans 12 verse number 6. Singaxaya ukuthi umthetho uyisono yini? Uyisono kanjani? Sinezipho zomusa ezahlukileyo. Awukodwa nikhona abathandekayo. Yebo. Sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esiuphiwe. Amen bathandekayo. Sinani bazalwane bami? Sinezipho zomusa enjani bathandekayo? Ezihlukile. Funda lo sentence ngesilungu ntombazana. Since we have gifts that differ according to the grace. Sinezipho ezihlukene. We have different gifts. Bafowethu ayifani. Kodwa sonke siphiwe. Hallelujah. Ayinjani bantwana benkosi? Nama ayinjani izipho zethu? Lalelani soyibukani lento bathandekayo soyibukani la idosi. uNkulunkulu uhlakaniphile.
uyakholelwa kule lento yokuvariator yokumix izinto ukuze kuphume into enamandla. Uyacabanga yini uNkulunkulu esinike izinto efanayo sonke ngabe uthiti lwani nje lo la endlini. Nikhona bazalwane. Ngabe yini nje le ngabe ihlangene sonke sinento eyodwa senza into eyodwa futhi masikhonza sicabanga ngendlela eyodwa sonke ngaba kumnandi ukukhonza. Akaze ucabanga umhlaba owake waba nabantu abahlukahlukene the different race kwaba khona amalungu kwaba khona amandiya kwaba khona ama Jews kwaba khona njalo bahlukahlukana abantu kwaba khona abamnyama ama-Africans or stuff bahlukahlukana uthi nje usawujwayele kanjalo umhlaba lo uvele nje ngoba ngenxa ye-complain uvele nje uyophumela emhlabeni ongenabo nje abantu abanye abaziyo okuyibane lodwa nje uyacabanga usuke waqala wa-experience umhlaba onabantu abahlukahlukene ungaphila kabuhlungu kanjani. Ongasucabangeni bonke abantu bene-structure esisodwa bonke abantu bezilenda nje bebancane nje ngomzimba kungekho othe kuba mude wathi uba nomzimbanyana kungekho bonke abantu bane-height efanayo bancane ngomzimba bonke. Uyacabanga nje ukuphila in that environment uyokubona into efanayo every day. God is so very wise. Wayifuthi masishintsha amehlo ukubona into ehlukile ushintsha amehlo ubona into ehlukile futhi konke ukudesignele for his glory. Kodwa amen khona. Awuthi sase ngisho mayizela manje ba ngiyazi ukuthi ngizothi ngingene kancane emarket uzokisize nabanye abantu ngifanele ngibuye ngibasile. Ingakho nje wena o-exerciser uma unomzimba omkhulu wena ojimayo uzokujimela ukuba mncane ngomzimba. Uyizostressa. That is your body. Uyasibona nje basiba ngaka nabanye bebancane akujinyelwa lento uzalwa nayo. No, I'm helping someone here. Wabazalwane alikho icala lokuba nomzimba omkhulu uqamba amanga lowo. Icala ukuba nomzimba ongekho healthy. Ungaba mncane ngomzimba ungabi healthy. Mau exercise ujimela ukwehla ngomzimba ube slender, ujimela ukuthi ube ngophilile. Uyaba nomzimba omkhulu ube healthy kodwa. Khona baye ujima thanya yayisebenzele. Ngoba wathi jima nje ebona isilende emva kwalokho. Kodwa ufuna ukuthusa isimntana hayi lutho kanjani. Kuya ukuthi uNkulunkulu ukudesigne waba njani. Iyamukela indlela odalwe ngayo. Somebody say amen. Yenze njani indlela odalwe ngayo na? Khulumani yenze njani indlela odalwe ngayo? Uright nje umuhle umkhulu umuhle uyisidudlu umuhle umncane ngomzimba. That's how God designed you. Futhi wayidesignela for his purpose. Futhi kukhona izinto ezifika wena ngenxa ye-structure sakho nje. Sibe good for you. Amen. Nimula nina yilaba bantu bangani baphesheya noma bakuphi enabenza ama-celebrity abenza abantu enibathandayo. Ngifuna ukuba mncane njengo-Rihanna, ngifuna ukuba mncane njengo-Beyonce. Beyonce ngu-Beyonce wena. Right to it, Moses. Right to it. Don't change yourself. Why should you work? Right to it. Mau dark, good white designers. To keep up. As in food, well, most way amen shona apha inkonzo kuphuma ukuxokozela inkonzo somebody say amen. Ngoba manini bazalwane lento ayiqalanga ekutheni abantu bangamukeli izipho zabo mzilikazi. Baqala ungamukeli ngisho kwabona. Lento ngisho manje wazi uyithathe light. Yebo. Lento yongakwazi ukuyimukela ukuthi I am like this and uNkulunkulu wenze kanje kwenza nesipho esibeka kuwo uhlala usi-undermine njalo uyibukela phansi into ebeka kuwena ubona abantu bephethe into engcono kunezakho. Uze ucross ifloor ufuna uyozama ukuyothatha into yabanye abantu kusho ukayidesignelanga wena. Amen. That's why uhluleka ungakaqali nje ukuyenza bona uhluleka but that is not for you. Amen. But uNkulunkulu kukhona into akunikeze yona ongeya angeke uzustructure mawuyenza uyothi 1 ithi 2 uthi 3 ithi 4 but abantu uphuma kanti usuku ilane yakho. Amen. You will struggle until you die trying to make yourself other person. Amen.
Amen. Sibuke. Uthi mina nje. Mina ngibuya nje. Yebo? Accept. Niyangizwa bazalwane? Amen. We meet so different kind of people and kind of big guys, apostles and stuff. But akuhalelu bayibona. Yeah. Instead ngiyababonga ukuthi bayibo. Bese ngiyabonga ukuthi ngimi. As a result I'm genuine. Angeke ngitshintshe. Ngakho angizami ukuyiqhwisha ukuze ngomlutho kimi mina nje. Ongasidli isipho sami uyodlo somunye phela ngankinga nani. Amen. Bahleka abazalwa abandala ukuthi nalalala ngiyazi uma ngishumayela ngusisi wonke omunye umuntu kuba conference ngiyazi ngusisi wonke umuntu omunye nje isistyle sami sokushumayela even structure sami omunye akekho yebhizinisi anginamsebenzi nawo mina ngiyabazi kodwa abantu abanento yami engizothi uma ngikhuluma bangizwe futhi ngeke discourage wena ukuthi ngoba naku wena awukamlona uhlobo nestaff sami akusone sakho ukuthi ucabange ngizoyeka into yami lutho. Amen. I'm not working for you. Konke kwenzela for the glory of God. So awukwazi ukumukela isipho sakho lento yabona le market engena kuyona. It's very important for what I'm going to say to you. Yeah. Abantu abaningi balahla izipho zabo ubona nje nawe ukuthi nawe uyibakithi ayiphelele into yami hibuka nje ngakanani manje mina nje ngaka mina ngimncane ngomzimba hey bakithi mina ngimude mina ngimfishane akasazi uNkulunkulu enze njani akasazi mana usho ukuthi ngenze njani bahlala ublame abantu mukhuluma ngobude nokufishana ubani lomsola kangaka. It's your fault or your maker umenzi wakho ne mistake ubani lo blame wakho khona sorry wakho somewhere lento uzobuyibona nje khona oyenzile ngathi ngithule kakhulu la endlini Amen. uzobuyibona nje siqhamukile nje khona oyenzile Amen. ubani lo blame wakho kangaka. Amen. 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 So that's what ebalekile ke wonke umuntu unaso isipho wonke umuntu unjani bathandekayo Nasi. kulmani phela bazalwane wonke umuntu unjani bathanda bami sinikeza izipho ezihlukahlukene funda ke wena ntombazana qede 12:6-7 Sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esiuphiweyo. Uma singesokuprofetha, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. ngakizwa bathandekayo Amen. uma siprofetha ngesilinganiso sokukhonza sokukholwa Uma singesokukhonza, Seven. kube senkonzweni. yes Ofundisayo kube sekufundiseni. yebo Oyalayo ekuyaleni. siyabona khona ne counseling manje ngene into eziningi lapha Amen. ngiyazi abazalwane bami Amen. aniyabona akuyona yodwa microphone ephethwe la Yebo. yebo come Owabayo enze ngobuqotho. yebo Oholayo ngenkuthalo. Yebo. Ohawukelayo ngentokozo. khona le team ka message abantu abaspecialize ngokuhawela isipho Amen. uma ngizozama ukusifezela nje iphathe encane ngasho ngathi izipho egcwele la endlini bathandakazi sibancane kunezipho inkosi enazo for our lives funda ngesilungu nto ubani uphethe NIV akekho funda lelo sisona ke ngibengibuza Since we have gifts that differ according to the grace given to us, according to the grace given to us. each of us is to use them accordingly. If someone has the gift of prophecy, let him speak a new message from God to his people in proportion to the faith possessed. If service, in the act of serving, or he who teaches in the act of teaching, or he who encourages in the act of encouragement, Kodwa khona bathandekayo. Amen. Khona iqhume lesibindi necounselor die is not overboard. Akuzolunga. Amen. It as a ministry. Niyangizwa bazalwane? Amen. Okuyinkonzo. Ngisakhulumile kancane zobe sibuye sikrevise how do you identify iministry yakho nenkonzo yakho. Uthi uyibona njani ukuthi inkosi nayo into enginikile yona. Sizobuye sikubuke nje in 5-6 minutes okugcina. Yeah, wazama ngana qedela siswami. Yeah. he who gives with generosity, Generosity owabayo. Niyangizwa bathandekayo. Amen. Khona nje abanenkonzo yokupha. Inkonzo yokupha. Bazalwane bami, that thing uyenza ngazuthi chance, maye khona ukuyenza nje. Kodwa kumele wayenza lento yaba yiministry. Yayisiba inkonzo. Uthi mina ngehlisiyo yokupha nje yazi kusama kufika abathathu ngaba yabona lento isuka iveza ukuthi unayiphi inkonzo le.
meke waqala ke manje wangabusayenza nje ukuthi nje inhliziyo ehle kwaba yiministry, you'll see things. Oba ayithi uNkulunkulu uzokwenza izinto entsha, uzokwenza into ohlala uyenza ukuthi usungayenzi njengenkonzo. Ingakho uma ukuthi uyenze, uma ukuthi uyiyeke ngoba it's not a ministry to you. Yaphenduka inkonzo. Definitely. Usathanda uzoqala a challenge ngoba masuyenza with an understanding. Lithi iBhayibheli konke for the glory of God. That's khona encwadini kaPetro nekhumbula. Lithi konke kunikeza udumo kuNkulunkulu angithi bazalwane. Baba wathi waqala ukwenza sekuyiministry. Ungayinika abantu baphe. Uyazi lenza laba bantu abaphayo abantu abaningi. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi awusathanda ngaba challenge kangako. Laba bangakholwa. Akabi nempi kangako nabo. Bapha abantu bapha. Uthatha abanako ngakiphi. Uyazi bakwenza nje for their own glory. Meke yaphenduka yona into abayenza uyayiministry. That devil will stand up. Antu siyaseva manje. Amen. Mina bengithi uyidlala ngakho nje. Usathana kanene akanonkinga manje ibona sidlala ngazi izinto zokukhonza. Kodwa mase sikhonza ngazi izinto zokukhonza uyashintsha. Yeah. Ayikho into entsha uNkulunkulu akabeki nje phekwelinye. Kodwa into ayenza uNkulunkulu uthatha yona lento good kuyo ngoba very gift yakho. Uzobona mase sikhulu. iGift yakho ila kuwe. Futhi uzokhombisa uzobona yilento one interest yayo. Ukuthi ukuyenze ukuyiyeke nje ukuthi awukakazi inkonzo. It's not something new. Futhi uNkulunkulu akakunika isipho. Uyabona into mayisipho sakho ukunika namandla yokuthi ukwazi ukuyenza. Ngeke athi uNkulunkulu hayi wena ngoba isipho sokushumayela uvele nje awusi public speaker ngokukhuluma nabantu nje ngabe into yakho. Yabona? Awusi public speaker ufika la uya bazalwane. Unganza wethu. Bantwana bawethu. Enyangisinda ngisho ngenibuka nje niyangisinda bazalwane. WeNkulunkulu amlayile namhlanje.